Nina bakaqamula nkomo kuba silahlekile siyakufa umdlebe kwaSoshangana. Hora mbukeli nazi indaba wena woza nendaba angihlale kuzona ithonto nazi ihamba phambili sihlatshele. There will be days in a month that they don't have electricity. So we can see that the tariffs are increasing and increasing exponentially, and therefore people can't afford this electricity. Ongqongqoshe wezogesi uDokotela Kgosientsho Ramokgopa uthi uyazwelana nabathengi abakhahlanyezwa uhlelo lokwehliswa komthamo wamandla omasipala yize izwe selichitha insuku engaphezulu kwekhulu kwamiswa i-load shedding. Into esicelayo uba uhulumende makeze azosivulela umsele kwelacala lisebheki. Inhlangano eyimele i-Gift of the Givers ithi sithole ezinye icelo zokufuna usizo zeyisule engaphezulu kwenkulungwane ezintathu njengoba imvula kanye nomoya onamandla kuqhubeka nokwenza umonakalo esifundazweni i-Western Cape. Ongqongqoshe wezogesi nezamandla uDokotela Kgosientsho Ramokgopa usehlonze amaphuzu athile ngokuthi angaba umgogodlo obalekile ukuqinisekisa ukuthi ukwabuya kwamandla ogesi kuqhubeka ngaphandle kokuthi kwehlisa umthamo wamandla awo kwezinye indawo. Sekuphele insuku engaphezulu kwekhulu selokhu i-Eskom yamisa uhlelo lokucishwa kogesi ngenhloso yokuwonga. Khopa uthi ezifundazweni ezahlukene zibhekene nenkinga yokuncishiswa komthamo wamandla ogesi ngaphansi komasipala izakhele kubo. Okuwuhlelo oluqhutshwa izinkampani eziphakela ngogesi komasipala nokuwuhlelo lolo olungalawulwa i-Eskom. If I were to use the example of food, so people are going hungry on a daily basis, but you go to a retail shop, you can go to USAVE, you can go to Boxer, you can go to Woolies, the shelves are full. But the only way you'll be able to get that food is if you have the money to purchase that food. That's the problem that we have. So the shelves are full with the megawatts, but people can't afford to buy those megawatts. Result of an electricity pricing structure that erodes significantly the ability of municipality, of households to be able to afford. Isikhungo esilawula ukwenyuswa kwentengo yogesi kuzwelonke iNERSA sikunyaze omasipala ngokuthi benganyusa intengo yabo yogesi ngesilinganiso samaphesenti angafinyelela ku-12.7. Ungqongqoshe ubalule nokuthi imboni yezogesi namandla ibhekene nesikhathi soguquko olusha. You've got a situation where municipalities were not able to do sufficient modeling on the number of people that are coming into these urban centers, the rate of population growth and household growth, and therefore the pressure that it plays on the infrastructure. They have not been able to model that. They have not been able to increase the capacity of this infrastructure, and that's why this infrastructure is collapsing. Ngokwesilinganiso somthamo wamandla i-Eskom eqaphe ngawo noma yisiphi isimo sogesi kulobu busika inomthamo ongu-14,000 megawatts ongathi uma kwenzeka kwedlula kuwo kungaphoqelela ukuthi kubuyiswe i-load shedding ngokwesigaba sesibili. Inhlangano ehlinzeka ngosizo i-Gift of the Givers ithi ithathe ingqalazinda kwezinye izifundazwe ukuzokwelekelela ngokusheshsha izisulu zezikhukhula esifundazweni i-Western Cape. Bebeqhaqhazela befuna uncedo nanjengoko bejamelene nedaba elingaphezulu kwamandla abo ngeqomoya obhudlayo imvula nengcele ndo. Amanzi angenile to the level of ba awukwazi nokwehlika ebhedini. I-furniture zethu zimoshakele. Isombululo namhlanje into esicelayo uba uhulumende makeze azosivulela umsele kwelacala lisebheki. Lizohamba lamsele uhambe uyoqhuma ngapha kweza drains se-Broadlands Road. Uninzi lufike kule ndawo yasenkomeni malunga neminyaka emithathu edlulileyo. Ucebapho uthi iqhinga linye kukwakhela izindlu. Sawuthi gqolo ngonyaka kakunethayo sizifumanele imeko inje. Isombululo ukuthi abantu bethu kwezimeko bafumana kuzo kwenda abahlala kuzo basuswe ngumasipala babekwa kwindawo apho ezingazuchaphazeleka ngemvula ngoba lo endawo zibizwa ngoba kuthiwa zi-wetland. Umbutho wemfesana uGift of the Givers uthi imfuno yanda. Close to 20,000 people that would be requiring assistance. Of course, there's a main concern that the demand cannot meet the supply. We are stretching our suppliers, hence we prepared beforehand, calling additional resources from other provinces. Uninzi labachaphazelwe yilo mozulu ngabahlali matyotyombeni nabagcinwe kwiholo zoluntu.
We cannot have people invading land in our city. Where we find these disasters and this inclement weather to affect the most is in communities that are flood prone, that are low-lying and that have high floodplains. Isixeko seKapa sithi imali yesibonelelo ngezindlu ngethuba likaxakeka mayinikezele kulawulo lwaso ukuze babe nokukhawuleza ngolo ncedo. Kuqikelelwa imozulu enethayo ebandayo nomoya obhudlayo yonke le veki. Thandiswa Mawu wendaba ze-SABC eKapa. Izakhamuzi ezicele emakhulwini amahlanu ezakhahlanyezwa yikhukhula emjondolo yaseKariyerha esifundazweni ngeke ikwazi ukubuyela emjondolo engalungisiwe emva kokuhlasela kweyikhukhula ngenyanga eyedlule kanti inqume ukubhikisha ngaphandle kwendawo yokukhoseliswa kwabantu okwesikhashana. Amalungu amaqembu ehlukene ezombusazwe ayishumi abamba iqhaza kuhulumeni wobumbano azobamba umhlangano wawo wokubhunga ngamasu kuleli sonto. Umhlangano wawo iCabinet Lekgotla kulindeleke ukuthi ucaba indlela ngamaphuzu kanye nemigomo abazosebenzela phezukwayo kule minyaka emihlanu ezayo besemandleni kuhulumeni. Jikelele we-UDM uthi phakathi kokunye okuzafanele bakuxoxe emhlanganweni iCabinet Lekgotla uqhamuka nomkhombandlela ocacile ngokuthi kuzobhekwana kanjani nokuqedwa kobubha kulabo aba expanding access to healthcare and undeserved areas, strengthening social safety nets to protect the most vulnerable members of society. Initiatives aimed at reducing poverty and inequality, ensuring that all citizens have the opportunity to thrive. Isiphakamiso nesincomo se-UDM senanelwe nayiqembu iGood Party nalo eliyingxenye kuhulumeni we-GNU. We need to see the inequality, poverty, and continuing social, economic, spatial, and environmental injustice being addressed. And in doing so, what we will achieve is to bring the picture that the Constitution paints of a country of hope for all into life. IPAC eyabelwe umnyango wezokubuyiselwa komhlaba igaqele ukuthi ingqungquthela ezohlala maduze yeCabinet iphume namaphuzu acacile ngokusheshiswa kodaba lokwabiwa kabusha komhlaba. PAC expect a comprehensive accelerated approach to land institution and rural development from the upcoming cabinet meeting. There should be decisive action to redistribute the land and improve the quality of life in rural areas. Umhlangano iCabinet Lekgotla kuleli sonto ngoLwesine uze uphothulwe ngoLwesihlanu. Mbukele sathi qoyitolo kanti manje sibuya sizokuphathela udaba oluthini. The people who are coming, we want to take this opportunity to make a call that our people who need emergency services, they should rather go to Pelonomi and Universitas Hospital until further notice. Isibhedlela sikahulumeni eseBloemfontein eFree State sisazovalwa kwesikhashana njengoba kusaqhutshwa uphenyo ngesigameko sobusha kwengxenye yesakhiwo sayo izolo ntambama. Lolo daba mbukeli ilungu ezinye zeindaba esobe siphethe uma ngabe sibuya eDon. Asibinga sikwamukele imbukeli uma busanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi ungqongqoshe wezogesi uDokotela uHosiyenso Ramakgopa uthi uyazwelana nabathenga bakhahlanyezwa uhlelo lokwehliswa komthamo wamandla ogesi kwabanye omasipala yize izwe selichitha insuku engaphezulu kwekhulu kwamiswa i-load shedding. Asikhumbuzeke mbukeli ukuthi lezi ndaba oyibukayo ikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Wena kumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani ngiyakuthembisa le ndaba ezifundwa.com uzoyithola njengoba zidlala. Odabeni sike sakubikela lona sithe izakhamuzi ezicele emakhulwini amahlanu ekhahlanyezwe yikhukhula emjondolo yaseKariyerha eEastern Cape zithi ngeke ikwazi ukubuyela emjondolo engalungisiwe emva kokuhlasela kweyikhukhula ngenyanga eyedlule kanti inqumo ukubhikishela ngaphandle kwendawo yokukhoselisa kwabantu udaba ke mbukeli nali siliphethe lugcwele. Uluntu oluhlala ematyotyombeni eLapland luyasokola ngenxa yenqele ingakumbi ebusuku. Umhlali walapha uDelicia Adams uneminyaka eyi41 kwaye uhlele kulamatyotyombe iminyaka eli9. Uthi ityotyombe lakhe liye lafumana umonakalo. Sithetha nje uyasokola ukufumana indawo yokufihla intloko.
uluntu lwalapha luthi lufuna ukwakhelwa izindlu. I don't feel okay. I'm not happy because I've got 4 children. Where too much I have gone with my 4 children last night because my roof has been stolen off. So I had to go stay with a friend whose place is some of her material is also stolen off. The only thing we want is our houses of the structures they say they're going to put up there for us. They say the place is near, so we want it now. Sebelozinziso loluntu kuzwelonke lithi liza kuqhubeka lisebenzisana nomasipala ombhaxa iNelson Mandela Bay zokhawulelana nalentsindaba abadala. There was an issue around land and considering that there were delays with obtaining the EIA. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC ndisekarika kwiphondo lempuma koloni. Isibhedlela sikahulumeni eseBloemfontein esifundazweni eFree State sisazovalwa kwesikhashana njengoba kusaqhutshwa uphenyo ngesigameko sokusha kwengxenye yesakhiwo sayo izolo ntambama. Lokhu kudalulo wengamela umnyango wezempilo esifundazweni uMunyatso Mahlatsi. Igule engama-83 ebeyingaphakathi esibhedlela kudingeke ukuthi ifudukiselwe kwezinye izibhedlela ezingomakhelwane eButhabelo kanye nasePilonomi. Ngokusho kwabomnyango wezempilo eFree State akukatholakala kube imbangela eqale umlilo ngaphakathi esibhedlela eBloemfontein. Ukusebenza kwaso kwansuku zonke kuphazamisekile njengoba labo abafike bezofuna usizo lwezempilo beyalelwe ngokuthi baye kwezinye izikhungo. Owengamele ezempilo esifundazweni Hlathi uthi sebexhumanile nomnyango okuyiwo obhekele izakhiwo zikahulumeni ngenhloso yokuthi uqalisa ukubhekisisa umonakalo kanye nohlelo lokulungiswa kwesibhedlela. The people who are coming, we want to take this opportunity to make a call that our people who need emergency services, they should rather go to Pelonomi and Universitas Hospital until further notice. Inyunyane emele izisebenzi zezempilo iDenosa iphakamise isincomo emnyangweni wezempilo sokuthi kufanele kuhlinzekwe usizo lonke oluzodingwa ngabahlengikazi besibhedlela kulesikhathi samanje. We are saying as Denosa that emotionally and psychologically they have been affected, and that counseling and any sort of treatment should be initiated to ensure that those workers are ready and fit to come back to work. Abomnyango wezempilo bathi zonke izibhedlela okuthuthelwe kuzo iziguli ebeziseBloemfontein zizokwazi ukuhlinzeka ngosizo oludingekayo kuziguli nabenhlangano yesiphambano esibovu kwengezwa kosizo oluzodingwa iziguli ezithuthelwe kwezinye izibhedlela eFree State. Ungqongqoshe wezokuthutha omusha uBarbara Chris uthi umkhakha wezokuthutha ophumelelayo futhi osebenzayo uwukhiye womnotho oyimpumelelo. Uphinde wathi uma lo mkhakha ungasebenzi kahle imisebenzi iyalahleka. Minyaminya samaloli athwele impahla emachwebeni akuleli sifaka umnotho wezwe ngaphansi kwencindezi njengoba kuphazamiseka ukungena nokuphuma kwempahla kuleli. Ungqongqoshe wezokuthutha usanda kuqokwa uBarbara Chris uthi umsebenzi wakhe wokuqala kuzoba ukusiza ikomiti eliqokwe umengameli wezwe Cyril Ramaphosa ngenhloso yokuxazulula lenkinga. In the past year, President Ramaphosa established the National Logistics Crisis Committee. And as incoming minister, my first priority will be to give that committee my unequivocal and unconditional support. uChris uthi uzosebenzisa ihlandla lakhe ukuze azame ukuguqula izinto ePrasa naseTransnet. We've also seen improvements in terms of fixing our rail lines and opening some of the stations that we need opened across the country. Abakhangisi emkhakheni wezokuthutha eNingizimu Afrika bayingxenye yengqungquthela yezokuthutha kuleli baphinde bagqamisa ukuthi kungani umbuthano onjena ubalulekile ukuthuthukisa imikhiqizo yabo abayisungulile. Sifuna ukuba lilizwi labantu lomama namantombazane. Sifuna ukuba lilizwi, we go out there sithi sikhona, sifuna ukusebenza as omama nabane-youth. Ingqungquthela kulindeleke ukuba ibhunge ngazo zonke izinto ezithinta ezokuthutha kuze kube uLwesine. Kube nokuphazamiseka okuncane kokusebenza kweGautrain ngemva kokuthi isebenzi iteleke ngenxa yamaholo.
Zezidelekile zivala umgwaqo esikhungweni seGautrain eMidrand ngamathaya avuthayo kanti ke ezokuphepha besiqinisiwe. INUMSA ithimele izisebenzi zalenkampani ezingama-286 kwezingama-100. Lenyunyana ithi ifuna kwenyuke imiholo ngamaphesenti ayishagalolunye kepha inkampani ibeke u5.6 wamaphesenti esithebeni. Izisebenzi zifuna nokuholelwa imali eyengeziwe yokusebenza ngomgqibelo. The problem we have is that Gautrain has not compromised at all. Gautrain presented us with 5% and they have made no other offers. They have changed nothing. Gautrain Management Agency bathi ukungenelela kwawo kuholele ekutheni kungaphazamiseki ukusebenza kweGautrain. Abesigungu esiphezulu seGautrain bathi izinyathelo zayo eziphuthumayo ziphumelele futhi kusebenza azange kuphazamiseke. Operations have been going very well. I actually visited a few, and that in itself allowed me to be able to see how, our biggest station, which is Santen, which actually delivers probably 70% of the entire system, it was flowing easily and there are no challenges. Abaphathi bathi bazongenelela ezingxoxweni phakathi kweNUMSA nenkampani iBombela Operating ukuzama ukuxazulula lokungaboni ngasolinye ngokusheshsha. Namhlanje isasikhoki memezela iqembu layo lokuqala labantu abangama-26 abazomelela kuleli emidlalweni yama-Paralympics eFrance. Iqembu lamalunga angama-26 kanye nemindeni yawo bahlangane komkhulu lesasikhoke eMelrose njengoba kumenyezelwe iqembu ngaphambi kwemidlalo yama-Paralympic ezoba senhlokodolobha yaseFrance ngenyanga ezayo. I must say it's such a weird feeling because I get this burning when I'm behind the block and I love it. It is the most incredible thing ever to just know that you've put in the hard work and this is your time to shine. So that privilege of having that pressure, I can definitely relate to that. It's something incredible and something I'm really looking forward to. Uhlomule ngendondo yegolide uzothola inkulungwane engama-400 zamarandi. Umqeqeshi wakhe anikezwe inkulungwane eziyi-100 zamarandi. Abanqobi isiliva bathola inkulungwane engama-200 zamarandi bese kuthi abanqobi indondo yethusi benikezwe inkulungwane engama-75 zamarandi. There's this disconnect between looking at these athletes and you see all the glamour, all the glitz here on stage, and you see on the field all the glamour, all the glitz. But when they go home, some of them are struggling even with transport. That is the biggest problem. And that's what I'm going to change at DSEC. We are going to make sure that they get the necessary support. Njengoba lisekho nithuba lokuhlungela lemidlalo kusho ukuthi maningi amagama asazokwengezwa ngaphambi kokuba iqembu libhekisa amabombe eParis ngoNcwaba. Umhlahlo simo sezulu yalandela emva kwekhefu nomkhushulo wawasimama. Kwaze kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesisho sithi ziyaqhubeka lezi imvula ke ezilapha nalapha ikakhulukazi engxenyeni eseningizimu kodwa kubalekile singakusho nje ukuthi ke ukhithiko kuleqhubekile lapha eStern Cape uyongena lapha eLesotho kanjalo nasengxenyeni ezingapha ngasentshonalanga eWestern Cape la athande khona ukuba makhulu amathuba ke engxenyeni ezingaseKapa kuyongena ke endaweni ke ezingasogwini kanti ke masihlabela phambili siyobheka ikakhulukazi kubeka lamathuba amakhulu kakhulu emvula ikakhulukazi lapha eWestern Cape ngasentshonalanga ngenxele yomsingo obandayo umunye osondelayo ngale kwaloko angathanda nje ukuba mancane mawungena ikakhulukazi ke endaweni ke ezimaphakathi kanti sihambe njalo siyongena ikakhulukazi ke lapha ngaseLesotho lingaqhubeka futhi lithanda ukukhithika mawungena ikakhulukazi ke entabeni zase-Eastern Cape lapha enyakatho Mpumalanga sisho sithi South African Weather Service yaqhubeka yasikipha isixwayiso sasebusuku namhlanje ikakhulukazi ke umoya ungathanda ukuba namandla lapha KwaZulu-Natal ngasentshonalanga uyongena lapha Eastern Cape kanti ke namagagasi athanda ukuba namandla mawungena ikakhulukazi endaweni ezingasogwini Eastern Cape kanjalo nokukhithika kungathanda ukuba namandla ikakhulukazi ke engxenyeni ezilapha Eastern Cape yaqhubeka leyo moya ohambisana nje nolwandle oluthukuthele kanjalo neqho ngathanda ukuba namandla mawungena lapha koSutherland sihlabele phambili siyobheka usuku lakusasa sisho sithi ke uyaqhubeka umoya kanjalo nemvula ezinamandla ikakhulukazi mawungena lapha entshonalanga yase Western Cape siqhubeka sisho sithi ke singawulindela umoya othanda ukuba namandla yongena lapha Eastern Cape kanti ke nomoya noma ulwandle
ngingathanda ukuthukuthela uma ungena kakhulukazi ke lapha Eastern Cape obheke nje lekubanda lekubuza ukuthi ungubo ngakuma ungena endaweni ke esenkabeni ngaphansi kweqanda mawuyongena lapha koqaqo ko Bethlehem kanjalo nasentshonalanga kanti ke ukuphama uNhlavela ngangivumele ngisho ngithi ke lekubuza ukuthi majazi mangaki ku Sutherland obheke sakubuza ukuthi majazi mangaki nakho phindini kuyobe kubanda kanti kuyaqhubeka yabanda mawungena enkabeni yenzo nokho endaweni ezingasogwina kufani uyongena kusajonisi ngivumele ngisho ngithi ke ngeke Mbokele sibika lapha bese kuphathele zona kusihlwa nje kusasa hlangabeza oza kwethu bezethula ngesixhosa kuze kube ngokuzayo.